Inkosi ifike ekuseni, sebethi beqedile ngawe ebusuku. Ifike ekuseni, izokupha amandla amasha. Inkosi ifike ekuseni, sebethi baqedile ngawe ebusuku. Afike ekuseni, ezekupha amandla amasha. Amen, bazalwane. Namhlanje ngizokhuluma ngokubaluleka komkhuleko wasekuseni. Ngiyazi ukuthi abantu balala ebusuku, abanye bayasebenza, abanye benzani. Kodwa umkhuleko wasekuseni ubaluleke ngendlela eyisimanga. Ngoba kwasemkhathini izimpi zikamoya zomkhathi ziba khona ebusuku, zikulwise, bakuthakathe, benze konke lokho. Kodwa wena mawenqa ekuseni from ngesikhathi sika-2 o'clock until 4 o'clock, mawenqa ngalezo yinkathi lezo, uyihlambulula, mawuceda uhamba uyokhuleka. Hhayi, lapho uNkulunkulu uzokunika amandla amasha, regardless ukuthi emaphupheni bebakutholile, bakunqobile, bathi sebayaqeda ngawo. Kodwa mawuvuka ekuseni, umane ulisede naliwashi lakho ukuthi likuvuse ekuseni, uhambe uyolwa, uNkulunkulu uzokunqobela kuzo zonke izinto. Ngoba mawulala-ke uvilapha, kula sebakuthola khona, bakuncoba khona. Ekuseni uyavuka, abantwana basekhaya, mawuphupha udla noma uphupha usey'mpini zikamoya, ubone ukuthi awuphuphanga kahle, uvuka ekuseni ungakabulisi bantu, uthatha amanzi, uyawabusisa, uyawakhulekela, uwabhoyila ngempepha nje, ungahlanganisa iy'mpepha zonke, uphalaze la ngaphandle, ukhiphe konke. Ayikho into ezoyenzeka kuwe, noma bangathi uthunyelwa umthakathi kwamhlaba uhlangene ukwenza something, mawuvuke wakhuleka nje ngey'mpepha zakho, uzibilisa lapha esitofini, mawungenayo izinto zokugabha, zokuphalaza, uphalaze, ukhiphe konke lokungqola, ukhiphe konke le mimoya ekuhlasele. Mawuceda uguce ngedolo bese uyakhuleka, kubalulekile lokho. Into ebalulekile ekuseni, bantwana basekhaya, ukuthi uthathe umcako lo mhlophe, ufake amanzi bese uyawukhulekela, uhlambulule ngethusi lakho, ukhulekele ukuphila phakathi kwawo, bese ukha kancane lo mcako wakho, ufaka ku-25 litre yamanzi abandayo, uyazihasha from ekhanda ukuya phansi. Ngiyakutshela bogogo, konke kuzoqhuma, konke kuzokhanya, ney'thunywa zakho zizohlambuluka, ney'ngilosi zakho eziphila kuwena zizohlambuluka. Bantwana basekhaya, umkhuleko wasekuseni ubalulekile, regardless ukuthi ungaba yinyanga, noma ungaba umthandazo, noma ungaba yisangoma, noma ungaba yigedla. Ningakhohlwa ukuthi zonke lezipho esinazo yizipho zikamenzi, ezikababa wethu osemazulwini. Ngoba uma kungavumi yena, kunga-approve yena, ayikho into ezohamba kahle esimeni sakho sokuphila. So kubaluleke kakhulu ukuthi ukhuleke ekuseni, uhlangane nomenzi wako konke, ukuthi akulwele kuzo zonke iy'vunguvungu obhekene nazo kulo mhlaba. Nikhumbule bantwana basekhaya ukuthi idlozi umuntu ofana nawe oke waphila kulo mhlaba, olele naye owumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu makasidala, umenzi wako konke makasidala, ubusa kwabantu abangasekho, aphinde abuse kubo abantu abasaphila emhlabeni, abuse emanzini, abuse ey'ntabeni, abuse kuzo zonke iy'lwane ey'semanzini, ey'sey'ntabeni, ezindiza esibhakabhakeni. Amakhosi wonke, abolihanyana, aboshembe, bonke nje, abogogo Christina, bonke bakhuleka kuye umenzi wako konke uNkulunkulu, ubusa kuwo wonke la makhosi. uNkulunkulu uyaphila ngaphakathi kuthina. Wena mawukhuthala u-activator ney'ngilosi zakho ney'thunywa zakho, akukho kuzokuhlupha emhlabeni. Noma ungalenza idlozi, uyenze ubungoma, uyenze ubunyanga, uyenzeni, kodwa uNkulunkulu kumele umbize kuqala, ngoba phela uyobusa kulabantu abakhona nabangasekho, nabo babheke yena. Mabathume wena labantu abangasekho, basuke bakuthemba ukuthi wena ubahlambulule, bese uthathe lo msebenzi wabo ufake ekukhanyeni, ubahlambulule. Nangizwa abantwana basekhaya, kodwa ngoba wena unawo amandla okwenza izinto ukuthi zenzeke, xhumana noNkulunkulu, ukhuleke njalo. Mawukhuleka njalo, uyabaphakamisa labo, uyayiphakamisa le ngilosi lakho ukuthi iphakame ikulwele. Awudingi igubhu, awudingi iy'thwalo mawusebenza ngomoya oyingcwele. Ngiyanicela abantu basekhaya, ukukhuleka ekuseni kubaluleke ngayo yonke indlela, ucala ilanga lakho elisha. uNkulunkulu abe nani, umenzi wako konke, umveli incangabe nani, kuze kube naphakade. Amen.